Bathandekayo enkosini. Ngesonto elidlule sifundiswe ngokungakhathazeka kakhulu njengomntwana kaNkulunkulu. Noma udlule izikhathi eziyinselelo kuwe. Namuhla kuleli sonto ngesundu Palm Sunday. Elinye igama futhi elithi Passion Sunday. Isonto lokuhlushwa. Namuhla siyafundiswa ngomunye umumo noma ngesinye isimilo sempilo yomuntu okholwayo. Ukuzehlisa. NgesiNgisi to be humble. Ukuhalaliswa nokuhlushwa kukaJesu kuyasondelana namuhla ngosuku lamasundu nangosuku lokuhlushwa, Palm and Passion Sunday. uNkulunkulu makabusise ukulalela kwethu. Amen. Asicule iculo 30, the first 3 stanzas. Iculo 30. Vuka nini nisuke wezizwe, nisalelo ubuthongo manizwe, qabulani amehlo nibheke, siyavuka siyezwa sitshele. Hloniphani inkosi yezulu, iluqobo lwenkosi phezulu, iyanqoba ivusa iwisa, qhubigama hambisa. Iyawenza umoya nemvula, iyathuma nelanga nokudla, iyaveza isandla ngesisa, nankumusa bongani. Bathandekayo, isifundo sentshumayelo sitholakala ngokukaMathewu isahluko sama-21 ebesini lokuqala lize lifike e-11. Matthew chapter 21 verse 1 to 11. Kwathi ukuba basondele eJerusalema sebefikile eBethfage ngasentabeni yeminqumo, uJesu wathuma abafundi ababili. Wathi kubo, hambani niye emzaneni obhekene nani. Niza kufumana masinyane imbongolo ikhulekiwe nethole linayo. Zithululeni nizilethe kimi. Uma umuntu esho uthokini anothi, inkosi iyazidinga, uyakuzithumela masinyane. Kepha lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwashiwo ngumprofeti othi, yishoni kuyo indodakazi yaseSiyoni ukuthi, bheka inkosi yakho iza kuwe imnene, ikhwele embongolweni, yebo etholeni inkonyane yesilwane esiboshelwayo. Abafundi bahamba benza njengokuba uJesu ebatshelile. Baletha imbongolo nethole, babeka izingubo zabo phezu kwazo, wahlala phezu kwazo. Iningi lesixuku lendlala izingubo zalo endleleni. Kepha abanye bagawula amahlamvu emithini, bawendlala endleleni. Izixuku ezazihamba phambili nezazimlandela zamemeza, zathi, Hosiyana kuyo indodana kaDavide, ubusisiwe ozayo egameni lenkosi, Hosiyana kweliphezulu. Kwathi esangena eJerusalema, umuzi wonke wanyakaza wathi, ngubani lo? Izixuku zathi, lo ungumprofeti uJesu waseNazaretha laseGalile. Amen. uNkulunkulu, sithanda kubonga izwi lakho. Izwi lakho licebile, liyasifundisa, liyasiqondisa. Sicela ubusise ukulalela kwethu uNkulunkulu. Khuluma wena, silalele thina. Amen. Makube kini umusa nokuthula ukuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini yethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane bathandekayo, lamagciwane abizwa corona ayashintsha konke emhlabeni. Futhi abantu abaningi bakhathazekile. Abambalwa
bayangithinta bathi mfundisi lithini iBhayibheli kuleli pandemic we-COVID-19 na? Akusiyo incwadi yesambulo ekhuluma kakhulu ngalezi zinto na? Kwenzakalani mfundisi? Bathandekayo, kuyezwakala ukuthi sifuna izimpendulo ngokusheshsha kulesikhathi sokukhathazela nokungakwazi ukuthi kuyapi kithi eMzansi. Kodwa iBhayibheli akusiyo ispaza shop enezimpendulo ezihlukahlukene bese sisondele sithatha impendulo ethandekayo kithi. Cha, iBhayibheli akusiyo iplan yekusasa lomhlaba bese silifunde sikwazi konke kwenzeka. Kufanele sizehlise, sithathe indawo yethu njengabathwana bakaNkulunkulu, hayi njengoNkulunkulu uqobo lwakhe. Lokhu ukuzehlisa kuzoletha ukuthula enhlizweni yethu ngempela. Lesi sifundo sokwehlisa asikho kahle emhlabeni. Sithanda ukubabukela phansi abanye, sisheshe ukwahlulela abanye. Nathi njengebandla kaningi siphatha lesi sifo sokuziqhenya. Sicabanga ukuthi siyakwazi konke. Sicabanga ukuthi uNkulunkulu uvezile konke kithi singamakholwa. Bese sikwazi kakhulu ngekusasa lomhlaba kunabanye. Bathandekayo, iBhayibheli liyasifundisa ngoNkulunkulu nangempilo yabantu kanye nezifiso nezinkathazo zabo. iBhayibheli liyasifundisa ngomthetho, intando kaNkulunkulu kithi singabatwana bakhe, kanye ngevangeli, isipho sikaNkulunkulu kithi sonke, ukusamukela siyizoni, ukusithethelela nokusidonsa sisondeze kuye kanye nezithembiso zakhe kithi ezibizwa ukuphila okuphakade. Siyafunda lokhu eBhayibhelini, kodwa angeke sizothola isaziso step by step yekusasa lethu. Siyabizwa uNkulunkulu ukumethembe yena futhi ukubamba inkolo yethu. Kusho ukuthi ukukholwa izethembiso zikaSimakade. Kwizenzo sahluko sokuqala evesini lesikhombisa siyafunda akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu uBaba akumisele ngamandla akhe. Kodwa kunzima kithi ukwamukela lokho. Isifundo sanamuhla siyasifundisa kanjani thina siphakathi kwe-epidemic we-COVID-19 na? Ekuqaleni asizikhumbuze ukuthi sisesikhathini senzilo. Futhi leli sonto lamasundu liyasidlulisa siphume isikhathi senzilo singene eviki elingcwele. Sisendleleni eya esiphambanweni sika Jesu Kristu umsindisi wethu. Futhi isikhathi senzilo siqala ngoLwesithathu lomlotha. Sithola isiphambano somlotha ebunzini. Siyakhunjuzwa ngumhlabathi uyakuphenduka umhlabathi. Bese manje siyakupha umkhosi wamasundu. Inkosi exotshiwe iyangena idolobha laseJerusalema. Uyangena ngembongolo. Lokhu kuyasimangaza. Ngoba ngesikhathi sika Jesu abantu bajwayele ukubona abaholi abagibela ihashi elikhulu futhi amasotsha amaningi ahambe phambili ihele lingene edolobheni ngomsindo omkhulu. Futhi emva kwalokhu bajwayele ukwakha isithombe setshe, imonument, ukuze bonke bekhumbule lolu suku olukhulu. uJesu oyinkosi wasindisa abagulayo, wamvusa uLazaro kwabafileyo, waletha ithemba kubantu bonke. Uyindodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu, kodwa manje uyangena ngembongolo. Futhi ababehamba naye, abaphathi umkhonto omkhulu nezinye izikhali zokuveza amandla akhe, cha, bayaphatha izihlamvu zamasundu kuphela. Futhi emva kokungena kwakhe eJerusalem abakhanga imonument, kodwa bakha isiphambano. Isiqalo sika Jesu emhlabeni sasiphansi kakhulu, futhi isiphetho sakhe emhlabeni siphansi kakhulu njalo. Ngiyakhumbula ukuthi
wazibula ngendodana, wayembesa, wayilalisa emkhombeni ngokuba bantula indawo endlini yezihambi. Manje lo muthi womkhumbi ukhona futhi emthini wesiphambano. Isikhathi sonke empilweni kaJesu konke kuphansi kakhulu. Konke kuveza ukuthi emehlweni womhlaba wonke bonke bayambukela phansi uJesu oyinkosi yethu. Ngesikhathi sokuzalwa kwakhe abathola ngeindawo yokuhlala eright. Cha, wazalwa phakathi nokunuka kwezinkomo nezimvu. Emva kwalokho amasoja kaHerode amzingela uJesu noMaria noJosefa bengama-refugees. Emva kwalokho wakhuliswa hayi kwi-capital ye-Israyeli, hayi edolobheni, kodwa emaphandleni eGalile, endaweni bahlala abantu ababizwa abampofu nabangafundile. Abalandeli bakaJesu abakhulumanga njengabantu abafundile. Siyafunda ngokukhaphela kukaJesu, siyafunda emva kwesikhashana ababhemi bokhona basondela bathi kuPetru, nempela nawe ungomunye wabo ngokuba nokukhuluma kwakho kuyakudalula. Nesikhathi ukukhaphela kukaJesu abathola ngeimali elikhulu, kodwa amashekeli angama-30 esiliva. Yimalini lokhu? Siyafunda ku-Exodus ukuthi le mali iyafana isiqila kuphela. Uma inkabi igqubukusha isiqila noma isiqilakazi, uyakunika inkosi yaso amashekeli angama-30 esiliva, inkabi ikhandwe ngamatshe. Ku-Exodus 21. Kusho ukuthi emehlweni abo uJesu uyafana nesiqila. Futhi ngesikhathi abaFarisi bamphonsa uJesu kumaRoma kuPontius Pilato, abambulala ngokusheshsha ngendlela abajezisa umRoma njengokunquma ikhanda ngokusheshsha. Cha, bamjezisa njengesiqila, bamthwebula bese bembethela esiphambanweni. Ngalendlela abafuna ukumbulala kuphela, cha, bafuna ukumjabisa nokumdumaza. Ngesikhathi kaJesu abantu abakhulile bajwayele ukwembatha ngokuthobeka, abavezanga isikhumba sengalo nomlenze noma kushisa kangaka. Kodwa umuntu owabethelwa esiphambanweni bakhipha izingubo zakhe zonke ehamba ze, bonke bambona nje. Yebo, iviki elingcwele eliqala ngosuku lamasundu liyasifundisa ngokuthotshiswa, kodwa liyasifundisa kakhulu ngothando nokuzehlisa kukaJesu. Ngakho-ke sifundile ipistola lanamuhla encwadini kompostoli uPaul kwabaseFilipi, isahluko sesibili, ebesini lesithupha lize lifike ema-11. Philippians 2 verse 6 to 11. Owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela ethabatha isimo sengceku enziwe ngomfanekiso wabantu. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo, ekufeni kwesiphambano. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Yise. Amen. uJesu owaqhamuka kuNkulunkulu wazehlisa wahlala nathi njengomuntu, hayi njengomuntu ophila kahle, kodwa wazehlisa bemphatha njengesiqila. Ngesikhathi wageza izinyawo zabalandeli bakhe, yena wenza umsebenzi wesiqila. Futhi uJesu wazehlise yena abantu abakwazanga ukumcindezela yena onamandla onke, cha, kwakuyintando yakhe ukuzehlisa.
Siyafunda ngokuka Johane 10 verse 18, akakho ongangamuka ukuphila kwami, kodwa ngikudela ngokwami. Nginamandla okukudela, nginamandla okubuye ngikuthabathe. Lo myalo ngiwamukele kuBaba. uJesu wazehliselani na? Okhokho bethu uAdamu noEva bafuna ukwazi konke, bacabanga ukuthi bafana noNkulunkulu. Balunywa inyoka efakela ubuthi bokuziqhenya kulabo babili. Bathandekayo, sonke silunywa inyoka, sonke siyaziqhenya. Sikhohlwe ukuthi konke kuvela kuNkulunkulu, uBaba wethu. Siyamkhomba umunye umuntu sithi uyisoni ngempela. Kodwa sithi nisisho usifumbu ubone uqhaqhazela. Kaningi asiwaboni amaphutha ethu, kodwa sisheshe siwabona abanye abantu. Izimfene zihlekani iziphongo. Kunjalo thina asibone ukuthi nathi siyahluleka kaningi empilweni, kodwa siyashesha siyabakhumbuza abasha bethu noma izipolitiki noma abefundisi bethu ukuthi abenzanga kahle. Angithi iqaqa alizizwe ukunuka, basho njalo. Kunjalo iqaqa noma ingangakazana liyanuka kakhulu, kodwa lona alizizwe ukunuka kwalo. Licabanga ukuthi ezinye izilwane ziyanuka zona kuphela. Lobu buthi bokuziqhenya buyakhishwa kuphela ngomuthi olwayo nesihlungu emzimbeni. NgesiNgisi sithi antivenom. Lo muthi antivenom ubizwa ukuzehlisa, to be humble. Lo Jesu uwageza izinyawo zabalandeli bakhe, ongena eJerusalema ngembongolo. Yena wanqoba uSathane ngothando nangokulalela uNkulunkulu nangokuzehlisa. Bathandekayo, uJesu wazehlisa kangaka waba uthuli emehlweni womhlaba. Kunjalo futhi ukuthi umhlabathi uyakuphenduka umhlabathi. uAdamu wadalwa ngomhlabathi, manje uJesu uyazehlisa, uyaphenduka umhlabathi. Futhi uNkulunkulu uyabona ukuzehlisa kukaJesu emphakamisa kakhulu. Wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, phezu kwamakhosi nomongameli onke omhlaba, phezu kwama-film stars emphakathini, phezu kwezicebi zonke. Futhi uNkulunkulu uyasimema singabantwana bakhe ukungena nathi enkazimelweni yakhe. Kodwa le ndlela yokungena enkazimelweni kaNkulunkulu iyadlula esiphambanweni ekuqaleni. Kuthini lokhu kithi ngesikhathi secorona virus se-COVID-19? Ekuqaleni kuyasikhumbuza ukuthi emhlabeni wonke zikhona izinhlupheko ezihlukahlukene ngezikhathi zonke. Ngesikhathi siyamlandela uJesu eya esiphambanweni, nathi esihlala emhlabeni sizofica izinhlupheko njengoJesu. Ukuhlushwa kunguphawu ukuthi usamlandela uJesu. Akufanele ukusho ukuthi iCovid-19 kuyisijeziso sikaNkulunkulu kubantu ababi. Kungani uNkulunkulu ufuna ukujezisa ikakhulukazi abantu abadala kakhulu nabantu abanezinye izifo ama-high risk patients? Akusilo iqiniso. It doesn't make sense. Asikwazi ukuthi lamagciwane angenelani kithi. Futhi uJesu uyasikhumbuza ukuthi akusikho okwenu ukwazi. Ningalalelani i-fake news, noma kuyi-fake medical news, noma kuyi-fake biblical news. Bakhona abaprofeti bamanga amaningi kulezo zikhathi, bona bathanda ukwahlulela
abantu abathile bathi bona bayizoni. Ngakho kuJesu uyaletha isijesiso. Hayi cha. iBhayibheli liyasifundisa ukuzehlisa kulezi zikhathi. Singafuni ukuba nolwazi kakhulu kuNonkulunkulu. Ngesikhathi kaJesu amaRoma eJerusalema bacabanga ukuthi bona babusa ngempela emhlabeni wonke. Nenkosi uHerode wakha ithempeli elikhulu eJerusalema, kodwa siyafunda ngokukaLuka chapter 21 verse 5 to 6. Besakhuluma abanye ngethempeli ukuthi lihlotshiswe ngamatshe amahle nangezipho, wathi kubo, uyafika izinsuku lapho kungayikushiwa kulokhu enikubonayo itshe phezu kwetshe elingayikudilizelwa phansi. Kunjalo uHerode wakholwa ukuthi indlela yakhe eya enkazimulweni ngoba enamasotsha amaningi namandla amakhulu emehlweni wabantu. Kodwa uJesu owazalwa emjondolweni, owazehlisa, owabiza abantu ukuze baphenduke bevume izono zabo bangena kanjalo enkazimulweni. Wabakhumbuza abantu ukuthi bamdinga umsindisi, futhi uNkulunkulu wamthumela uJesu njengesipho kubantu bonke, isipho esingafanele thina sizoni. Kodwa uBaba unomusa omkhulu, uyasisindisa ngokufika kukaJesu kithi, ukusifundisa ngokuzehlisa nangokulalela imiyalelo kaNkulunkulu kanye nokusiphatha kwethu ngendlela efanele. Bathandekayo, niziphathe njengama-citizens amahle eMzansi. Siyakwazi ukuthi sonke kufanele sihlale emakhaya ethu. Kodwa kunzima kangaka kwabanye phakathi kwethu ngoba abaholwanga noma abakwazi ukuqhubeka netoho. Yebo, kufanele sonke silinganise. We have to plan for the future. Kodwa usuku lwanamuhla luyasifundisa ukuzehlisa, futhi sithi noma siplane kangaka, ekugcineni konke kusezandleni zikaNkulunkulu. Amagciwane amancane kangaka njenge-coronavirus ayasikhumbuza ukuthi thina singabantu asiholi la emhlabeni. Izinto ezincane kanje ziyasidlula, zinamandla phezu kwamandla ethu. La magciwane ayakwenza ukuthi siguqe ngamadolo, sizehlise sithi ngiyakholwa uNkulunkulu, siza ukungakholwa kwami. Bathandekayo, bese siphile impilo yethu phakathi nezivunguvungu zonke, sijabule ngoba siyakwazi ukuthi uBaba wethu osezulwini onamandla onke uyasihola endleleni eya enkazimulweni. Noma sidlula esiphambanweni kuqala, kodwa sizofica khona le ekhaya elihle ekugcineni. Amen. Bathandekayo, ngiyanishiya futhi nesicelo egameni lebandla lamaLuthela. Ningashiyi ibandla lenu lamaLuthela kulesikhathi esinzima, nikhohlwe ukunikela. Umnikelo ungangeni ebandleni. Yebo, ngiyakwazi ukuthi baningi bajwayele ukunikela ngecash envelophini, emnikelweni, endlini yesonto, enkonzweni ngesonto kuphela. Kodwa isikhathi secorona siyasifundisa izindlela ezintsha. Ngiyacela ukuthi nenze i-deposit kwi-bank, kwi-account yebandla lenu. Abafundisi bayaholwa nangesikhathi secorona, nangesikhathi se-lockdown. Bayaholwa kanjani uma umnikelo ungekho na? Njengelunga lebandla lamaLuthela, ninamalungelo nezibopho. Isibopho esine sithi encwadini yokuqala kuTimotheyu isahluko sesithupha ebesini leshumi nesikhombisa. Kepha mabathembele kuNkulunkulu osichebisa ngakho konke, sithokoze ngakho, benze okuhle, bacebe ngemisebenzi emihle, baphane, babelane. Bathandekayo, ninikele ngenjabulo ebandleni lenu. Base St. Michael's, ngiyabala imininingwane yethu la emva kwesiphetho sentshumayelo. Abanye bazonikela emabandleni abo. Bathandekayo,
umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana kukaMoya oNgcwele makube nathi sonke manje kuze kube phakade. Amen. Asicule manje iculo 30 verse 4 to 6. Iculo 30 verse 4 to 6. Amaqhawe awiswa yiNkosi, abazidli bathelwa zinhloni, nezicebi zilamba zondiswa, cela uxolo ithobeka thobeka, abalambi besutha bethaba, iziguli ziphila zenama, amakholwa asizwa yiNkosi, inothando thembani thembani, uSomandla uthanda lo muntu, omesaba emthanda emfuna, ziyachithwa izitha zeNkosi, bonga iNkosi konke bikwenzela. Bathandekayo, asikhuleke umkhuleko weNkosi sithole isibusiso. Baba wethu osezulwini, malengcoliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. Ungasingenise ekulingweni kodwa usikhulule kokubi. Ngokuba umbuso nguwakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Inkosi mayibe nani. uSomandla makakubusisa kulondoloze. uSomandla makakhanyisa ubuso bakhe phezulu kwakho, abe nomusa kuwe. uSomandla makaphakamisa ubuso bakhe phezulu kwakho, akupho ukuthula. Egameni likaNkulunkulu uyise nendodana noMoya oNgcwele. Amen. Bathandekayo, nihambe nokuthula, niqhubeke emsebenzini kaNkulunkulu.